Sinibingelele igama umukelo kaDledla Sibongo ngaphansi kwenketho news njengamanje silanke kusibasha masikande festival kube ngempela konakele njengoba ubona nje la sinemfowethu udisaster kulungile mfowethu sibingelele siphinde sibamukele kwenketho news. Ngiyabingelela kakhulu kubo bonke ababukeli balombukiso. Ngibingelela udisaster mfowethu mina phansi la ngoma esigodini sasengolo nje. Sibonga kakhulu mfowethu njengoba seyichazile nje uthi udakwa kwanongoma la-ke adabuka khona njengoba mfowethu siyabona laphana une-EP nje ezamazamisa umhlaba wonke osanda ukukhipha uzizwa unjani ngesupport oyithola kubalandeli bonke abalandela udisaster? Ngathi nje ngizizwa ngijabule kakhulu ngendlela ekwenzeka ngayo ngendlela engithola ngayo ngesupport kuwona wonke umuntu. Ngithola ukuthi ayinamngcele ipi yami ihamba nje noma ubani othanda umculo uyayithokozela ekubeni futhi kungaqali nasemsebenzini wami omdala ngangitholile kakhulu uthando ngayithola nesupport. Ufakazi walokho uYouTube mungena kuma ey'toro zomculo ziyakutshela ukuthi ya ngempela umfana uyathandwa namanje ke futhi ngiyalithola uthando ngiyabona kakhulu isanda kuphuma i-EP yami iphume ngomhla ka-12 July. So ngathi nje ngijabule kakhulu indlela ngithola ngayo support kumabhinqa engathi ngingaqhubeka kanje ngithola uthando ngendlela engithola ngayo ngumfana omncane futhi ke ngimusha endimeni kamaskandi bekuyi-EP yami leyo sibili esihloko sithi usibalo omusha eyokuqala yayithi imali ekhavela. So njengamanje sengikhiphele ukuthi usibalo omusha engiyibona ihamba kahle kakhulu nasey'toro zomculo. Siyathokoza kakhulu mfowethu njengoba nje nibona abalaleli la mfowethu udisaster uyayikhulumela uthi EP yesibili le akayikhiphile nakho sengicishe ngiphambuka ngithi album ngiyiqatha laphana nabalaleli uthi yenza kahle kakhulu yenzisisa phuthuma laphana ku-YouTube uyosearcha udisaster uthi nje subscribe laphana umfana omusha uyomeseka wenza kahle kakhulu. Siyathokoza kakhulu mfowethu sesiphetha ikuphi mhlawumbe ungakululeka umculo osemncane osafisa ungena endimeni yomculo maskandi imuphi umyalezo ongawushekena kumbe ongawunika yena mayelana ney'ngqinamba eniyitholayo endimeni yomculo maskandi? Ngathi nje uma kuthiwa mina mhlampe ngibeka umbono esimeni sabaculi abasahlanganisa abasafika endimeni ngingathi mina bake bengibhalele abaculi baningi abaculi ababengibhalele bengibuza ukuthi iziphi ingqinamba ey'khona noma yiphi indlela umuntu angenza ngayo. Ngingathi mina okokuqala nje engingakusho ukuthi asikholelweni kithi thina sisebasha sonke asikholelweni kithi ukholelwe entweni yakho ukuthi into yakho iyaphila kuqala futhi wazi ukuthi uqala wena zilandele kuqala wena ube umlandeli wakho wokuqala uma kuthiwa wenza into yakho before kube ukuthi umuntu wangaphandle noma okude nawe uyakulandela qala wena uyilandela wena. Two okunye ngakubalula ukuthi into ebalulekile ukuthi sikhanje uma wenza umsebenzi wakho uyikhanje ungasho ukuthi khona umuntu ozoqhamuka akuphushisa umsebenzi wakho. Yenza sure ngaso sonke isikhathi uma wenza umsebenzi wakho uyazi ukuthi uzoyiphusha wena emsebenzini wakho hhayi ukuthi ulindele ukuthi kunendoda thizeni ezokwazi ukuthi kusize for ukuthi uye phambili wena. Yilwa ulwele ikusasa lakho ulwele nomsebenzi wakho. Umsebenzi wakho akekho umuntu ozoqhamuka ezokusiza ukuthi umsebenzi wakho uye phambili. Uma usenaloyo ngqondo loyo kusho ukuthi wena uthaza ukuthi kuzoqhamuka umuntu azodlala ngawe ekugcineni akwazi ukwenza imali ngawe noma ngegama lakho nesizathu sokuthi wena uhlulekile ukuthi ukwazi ukuyikhandla ungalali uzame ukuthi uhambe ufune usizo ngomsebenzi wakho. So ngathi nje ngicela ukuthi umculi osazoqala ukucula noma osoqalile umuntu akholelwe kuyena yabo ilokho engakubala ukuthi umuntu akholelwe kuyena akholelwe umuntu emsebenzini wakhe aphinde umuntu akwazi ukuthi ayilwele for ukuthi angene lokuzini ebantwini yena ngaphandle ukuthi ngoba abantu abaningi banayo lento leyo ngoba ngisho ukuthi banayo lento yokuthi umuntu khona umuntu ozoqhamuka afika amsiza kholelwa kuwe wenza into yakho izoba right into yakho ngelinye ilanga. Siyathokoza kakhulu sethemba ukuthi nofisa ukungena endimeni yomculo maskandi noma ngaseyona-ke indima yomculo maskandi kuphela kwamanye ama-genre kusho okusho ukuthi ukuzethemba qala kuwena ngaphakathi qala uzethembe uzinikele entweni oyenzayo ngaphambi kokuba uphumele kwabanye abantu kube uyocela usizo kwabanye abantu. Siyathokoza mfowethu mhlawumbe ufisa ukuthola kube ufisa ukuqasha emsebenzini wakho bengakuthola kanjani? Mina ngiyatholakala kuzo zonke iy'ndawo kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana udisaster khona-ke
kunye engicela ukubalula lapho ezofika khona le video ngiyazi ukuthi kukude la ezofika khona engicela ukuthi ngikuveze ukuthi abantu lapha ngicela ukuthi bezama ukuthi besubscribe lapha ku Disaster ku YouTube bephinde ke bekwazi umculo kahle kahle ngicela ukuthi ngikubalule lokhu kule TV umculo ngicela ukuthi abantu bezama ukuthi umculo bewudlale online kakhulu amaciko awasizakala entweni zokudownload umculo ngicela ukuthi abantu begxile ngekuthenini bewudlale online umculo emva kwalokho besubscribe lapha kuma channel abaculi and then ingoma beyidlale khona yilokho kusisizayo okunye futhi ngicela ukubalula ukuthi uma usasho Disaster ngicela ukuthi niqikelele ukuthi uyazi ukuthi uma ubhala Disaster uthi DISASTAR bese emva kwalokho uthola Disaster bese uyabhala ukuthi usibalo omusha noma ngabe uthi ufuna imali ekhavela uthi DISASTAR bese emva kwalokho uyabhala ukuthi isihloko sithi imali ekhavela uDisaster lo ngobala ngoba abantu abaningi bayadideka uma kuziwa Disaster babhala uDisaster lo wengozi yabo kuthiwa lo wengozi emva kwalokho umuntu angitshela ukuthi umsebenzi akasawutholi yabo so yona inkinga enye ngiyibone ukuthi abantu babhekana nale ngcinamba le emva kwalokho end up umuntu akasawutholi umsebenzi wami so ngicabanga uma bengalungisa la ku spelling ngoba even ku social media yonke igama lami nje kanjalo akuwona uDisaster lo wengozi yeah so ofuna ungiqasha ke ngiyatholakala enambeni ethi 0818609375 ngiphinde ethi 0818609375 ngiyacela abantu beqhubene ukuthi bedlale umculo online bedlale umculo wami nowabanye iphele leyo kucela ingoma ku WhatsApp uyacela nanezwela uyacela uDisaster ukuthi iphele le yokuthumelelwa ke izingoma lapha na ku WhatsApp iya online digital lapha na Play Store uyofuna ingoma uyoyidownloada online uthi ke lapha na akayena uDisaster wengozi DISASTAR Disaster siyabonga Para